ngisalalele umculo. Dr. Mavuso angibingelele. Ngibingelele umdimandi, ngibingelele abaxhasi balo msebenzi omkhulu kangaka. Ngibingelele icukuthwane. Kwesinye isikhathi siye singaqapheli ukuthi umongo nokuthuthuka nokukhula kwesizwe kwakhelwe noma insika yokukhula nomongo wokukhula kwesizwe kuyisiko impilo. Ukuze ucindezele isizwe noma lezi zizwe ezafika zacindezela ezinye izizwe, into yokuqala ezafika zaqala kuyona ukulwa nesiko lazo. Uthi ke esinye isishoshovu esasilwela inkululeko yabantu abamnyama saseMelika uMarcus Garvey uthi uma ngimcaphuna, a nation without a culture is like a tree without roots. Uma uqede ubuciko noma isiko lesizwe ufana nokuthi isihlahla usiphule nezimpande zaso. Asikwazi ukuphila isihlahla uma singasenazo izimpande. Cishe enye yeyinselelo ebhekene nalesi sizukulwane Bongani Mavuso usuyibambe eqhulwini walithatha ijoka lokuthi siqhakambise amaqhawe namaqhawekazi esizwe sakithi okuyiwona ngeshwa esizweni sakithi asiwaqhakambisi futhi asiwa phakamisi aze aphakanyiswe njengoba unjomane kade ekhona esho la amagugu ethu aze size siwamukele mayesemukelwe izizwe zangaphandle nazo isuke ngawamukeli ngoba ziwathanda so iwamukela ngoba zibona ukuthi kunemali eyenziwayo la. Izwe elibalwa njengezwe elinomnotho omkhulu emhlabeni ngokwe International Monetary Fund IMF amazwe amabili acontrola umnotho o42% GDP yomhlaba. Number 1 USA controller 22.49 trillion US dollars of umhlaba umnotho womhlaba GDP. Kulandela China controller 18.86 trillion. So 42% womnotho womhlaba global GDP ukulamazwe amabili. Izwe laseChina ukuze likhululeke impi yalo eyahola uMao Zedong was a cultural revolution. Ama-China akwazi ukukhululeka ngokuthi afundiswe uqhakambiswe ukuzigqaja ngokwesiko lawo. Uma uya ngaphesheya kwakhona amazwe ase-East Asia cishe onke iJapan ukuzikhululeka iJapan abaholi bakhona nakhona bahlala phansi bathi singakwazi kanjani ifundiswa Mavuso. But can we modernize without culturally westernizing? Abaholi baseJapan bavumelana bathi yes. Base bethi siyokwenza kanjani lokho. Enye izinto abayenza kwaba ukuthi noma iphi umuntu ofundayo eJapan noma ungasuka la eSouth Africa noma kuliphi izwe uyofunda eJapan kufanele into yokuqala bakufundisayo nolwimi laseJapan. EJapan I publish noma awiphasi i-thesis noma i-dissertation ngaphandle kokuthi itoliwe noma i-translatewe into their language. Ngikusho lokho ngoba enye yenselelo eyenziwe incindezelo ngithina sizwe simnyama ukuthi sibone noma sazi ukuthi umuntu uhlakaniphile ngenxa yokuthi ukwazi ukukhuluma isilungu kangakanani. Umlungu mayekhuluma ebhidilisha isiZulu hayi animshayela izandla kodwa mina manje ngakhuluma ngenza isilungu kusho nina qala ukuthi ave sephula isingisi. Ukukhombisa indlela esilimele ngayo emqondweni ngoba ukuze ulimaze umuntu kufanele uqede isiko mpilo lakhe umenze akubukele phansi okungokwakhe umenze athathe noma emukelo kwezizwe. Yingakho ke uMavuso Bongani Mavuso Foundation ithemba iza
njoba eshilo ngimele umsunguli wenkampani iBhele nabangani. Singamabhela selenge ke thina Mavuso iBhele lisebenzela khona la nje kushilo inkampani yonjiniyela la amahhovisi ala eNew Germany kodwa singaba senkandla nami ngwasenkandla emahlathi amnyama. Sithe uMavuso Foundation Bongani Mavuso Foundation ibeka lo mbono ziningi izinto esizibhekile cishe sibe abaxhasi abangena ekugcineni sengakusho Mavuso ukuthi sathi wasibheka sabheka ukuthi uzi lo mbono wakho uhambisana nobani uza associated nobani uwenzela kuphi yingakho cishe ekugcineni ngicabanga bese kusela amaviki ambalwa siqeda ukuba ne-meeting esikade ngikufonela ukuthi hayi sekube ukuthi ke sizosifaka isandla ingoba sase sikutholile ukuthi le uzoyenzela la ubaba uNjomani. Eyesibili nje uyishilo ibandla siyalazi ukuthi ihotela liphethwe futhi umuntu omnyama siyazi ukuthi uyiswa kuLthuli Museum. Asicompromise ngokuthi isent nesent esinalo kufanele lijikeleze ngakuthina abantu abamnyama ngoba iyona nto eyenze izizwe ezinye zaphumelela. Izizwe nezizwe kuthiwa isizwe samaJuda imali ijikeleza cishe ikhathi engaphansi kwezisikhombisa kumphakathi wamaJuda ngaphambi kokuthi iphumele kwezinye izizwe. Kithina iyafika yedlule ayijikelezi ngisho kanye. Uma ke sengiphetha singakwazi ukuthi ukuze siphumelele njengesizwe esimpisholo siyophumelela uma sisekela noma sibambisana ekuthenini imisebenzi enjengalena injula chopho noma injulalazi zakithi eziyibambe ngekhathi ezinzima njengoba kade esho ukuthi obaba uMtimane bayibamba ngesikhathi ngempela isimo sisenzima. Kepha ngeshwa itechnology isizukulwane sethu sesiphila ngaphansi kwayo sibanikeza ukuthi bazi ngezinye izizwe. Yingakho Mavuso njengomunye wababhali kumaciko nabanye abakhona kufanele kulama app o technology esesetshenziswa zingane zethu sibafake ukuze ingane yazi ukuthi mangikhuluma ngoGedeza ngikhuluma ngobani, mangikhuluma ngoMtimande ngikhuluma ngobani. Interesting, nge-10th century kunenkosi yase kulamazwe okwabizwa ngama-Scandinavian countries okwakuthiwa Herald Bluetooth okuyena owahlanganisa iNorway neDenmark. So mabe innovator noma benza ama-app nisebenzisa iBluetooth nina kumafoni enu and ihlonipha leyo nkosi yakuma-Scandinavian countries uHerald. If you cannot help your people during the hour of need, if your education is not linked to the continent of Africa, it is meaningless. Ngalamazwi ngithi uma singaqhubeka nenhlelo nokusekela inhlelo ezinjengalezi Mavuso nawo bonke osomabhizinisi nawo bonke abo umphakathi sibabonge sibaphakamisa amaciko ethu esaphila isizwe sakithi siyophumelela ngoba as uProfessor Lumumba asho inselele khona eAfrica ukuthi those who are in power have got no ideas and those that have got ideas don't have power. Ngiyabonga. Saba kakhulu kundlela kaStompisi usithatha usinyakazisela inkunzi malanga ngikhuphuthe tiro amakhawa kithi ke lawo oMethi Goniwe amakhawa esingeke sawalibala okuyiwo enze ukuthi iNingizimu Afrika ikwazi ukuthola umbuso wenkululeko. uNelson Mandela singeke sabalibala, Oliver Tambo singeke sabalibala, Christopher Bisiliane ngeke samlibala. Baningi babe negalelo eqinisekiseni ukuthi South Africa ila ikhona. Ngakwezepolitiki khabazela kaMabongo simshayela ihlombe. Insizwa le eyabhala ingoma ibhalela uRihanna. Yahamba eMelika yayoqopha iculo noRihanna. Awusikume embuzeni bakubona. Angikhona ukuthi uphatheke kahle ngoba kuthiwa uRihanna ukhulelwe.
Hayi, insizwa engalali eceleni kwendlela ngoba unengane eChina njengoba ngikhuluma. Wathi uperform eChina wasebona intombi. Ingane yesigwili, esizigwili zaseChina. Unengane nje ekhuluma wa. Kawazela siyabonga kakhulu. Siphinde futhi sibe no-Ayanda Mpokamsweli phakathi kwethu. Awu, ingwenya, ihamba nendodakazi. Sishayile intombi ingwenya. Ngiyacabanga ukuthi balekile sibonge kakhulu sinenhlangano yababhali noSiba ababhali boSiba ibaleke kakhulu sinodadewethu lapha ophakathi kwethu omele uSiba kodwa ngicabanga ukuthi uzoyiveza ngokusemthethweni ngikwazi ukuthi ngiphinde ngimethule ngokusemthethweni kodwa ngaphambi kwalokho balekile ukuthi ngiphinde futhi ngemukele ngenkulu inhlonipho umengameli kaSipsa Joy Bewana malibongwe igama lamakhosikazi igama lamakhosikazi malibongwe athi akho umuntu la endlini igama kaJoy malibongwe igama lamakhosikazi igama lamakhosikazi malibongwe umphathi wethu njengamaciko awu kodwa laphendula ngendlela ekhomba indlala noma ngidinga amasi yogurt nawo amasi ngiyakunika nje amasi ukuthi ukuphuza wona uzizoba ne-energy kuyinto ebalulekile masibonge kakhulu masiphinde futhi ngenkulu inhlonipho sikwazisa ukuthi besilindele ukuthi siyothola omele umnyango wezobuciko namasiko nezemidlalo kwaZulu Natal kodwa kuze kube imanje asikamboni ngiyakholwa ukuthi mayefika uzokwazi ukuyiveza siqhubeke nohlelo asembukele ngenkulu inhlonipho umengameli kaSipsa Joy Bewana ozosipha amagama amabili amathathu aqhamuka enhlanganweni yabaciko Hijack njalo ngiyingenele nje. Ngiyabingelela kuwena kuqala phathi ohlelo Bongani Mavuso. Ngibingelela amaciko wonke akhona phakathi kwethu nobuholi nosomabhizinisi imedia sawubona bafu. Njani? So igama nje bakade beshilo nguJoy owakwaMbewana ngiqhamuka kwi-Federation ebizwa nge-Cultural and the Creative Industries Federation of South Africa 2019 ngakhethwa as umongameli kuzwelonke. I'm from KwaZulu Natal. I'm one of the creative workers from this province even though senginikezwe i-task yokuthi qoqe noma unite and organize, professionalize the cultural and the creative industry. So for us, ama-legends abantu ababalulekile kakhulu, even for myself, as somebody okhulele lana, ofunda okuningi kuma-artist, awuqalela umzabalazo ngaphambi kwethu. Njengoba ngithi sawubona bafo Atlas sanibona. Yabo njengoba ngibila ngaphambili ngibona ubuso obuningi ngathi sawubona sanibona. So kube intokozo kakhulu Bongani Mavuso ukuthi wenze uhlelo njengalolu ngoba esikhathini esiningi ama-artist ethu igalelo lawo siyasilibone noma silibonge kakhulu bengasekho emhlabeni sibengasakwazi nokubona ukuthi umphakathi engiphile nawo noma engiunikeze i-service uya-appreciate umsebenzi wami. So siyabonga kakhulu as a federation, we are in support of this program. Ngezwe nami akukholwa nami ukuthi i-department let's hope ukuthi sendleleni ngoba bongakuhle bawubone lo msebenzi nami ngawuzwa nje ngominister ukuthi nomsebenzi abawusupporta kakhulu owenziwa la KwaZulu Natal. I hope ukuthi uzokhula uye nakwamanye amazwe. For example, Ubafo is a well known artist uCream wethu esinawo la eNingizimu Afrika engifisa ukuthi nangelinye ilanga ama-skills anawo awadlulisele ey'nganeni kumenza ukuthi abenefite. Sawubona baba Mhlongo, kuningi nje engifisa ukukusho ngesikhashana esincane
Kodwa thank you so much. Sithemba ukuthi uhlelo luzoqhubeka njalo siwakhulisa amaciko ethu. Ngiyabonga. Sibonga kakhulu, simphinde ngelinye ihlombe elikhulu. Ngicabanga ukuthi kubaluleke kakhulu uNkosinathi Mshengu beshilo ukuthi uzokwathi kubambeka ulapha kwimbewu bayaqopha. Ngicabanga ukuthi usabambeke khona namanje. Kodwa ake ngisukumise ingwenya. Ukhona Mshengu. Ngaphambi kokuthi siye kuswazi, ake ngisukumise ingwenya uAyanda uMfokamsweli. Insizwa le esungule iAyanda Msweli Foundation ubambisene nenkampani yakwaFord ekutheni umsebenzi wakhe uye phambili. Ngishaya ihlombe uMfokamsweli neinkampani ezinedumela lokubambisana. Hlokoze kwephambili ngoba lezi esemva isodakeni sesiminyaminyeni vele kancane njengomphetho wepitikoti. Hlala la ukhona njengamanani umthunzi wenkukhu uthule du njengekhansela emva kokhetho walizwa lithini. Siyabonga kakhulu Mavuso, sibonga kakhulu kubaxhasi umsebenzi omuhle kakhulu owenzile. Lo msebenzi ke uqala ungene eqala egazini lakho ufune ukuthuthukisa abanye abantu ngoba ususekhanyeni yiba futhi isibani kwabanye abantu. Yona nto le ukhumbula ukuthi singahlangani ngokomsebenzi. Ezinye izinto eziningi ngizibukela kuwena ukuthi indlela osebenza ngayo nami ngihlaba umxhwele bese ngiyafisa ukuthi ngathi le pattern ngayibamba. Yabo ngoba ngifika lapha nje indodakazi yami ukuthi le concept ngiyayithatha khona nje ngisebenza khona. Kodwa ayizukuzuzisa mina ufuna ukuzuze ini umphakathi ngoba into esiyimele la simele ukuthi umphakathi bazongaza abaningi ukuthi isebenza kakhulu lento yakwa transport kodwa ke bese ngihlanganisa kakhulu nezinto zama social ills. Angithi sithi thina sizama ukuthuthukisa umphakathi sisebenza yona lento le road safety community development through road safety. So into eyenzeka khona asigcini nje ngokubika ukuthi kunengozi noma ingozi uyivika kanjani. Sibuye sibheke nalezi zinto lezi ukuhlukumezeka kwabantu hayi kwabantu besifazane beyingane kuphela. Umuntu nje ehlukumezeka kwi-public transport ne-transport at large. Yikho lokhu uzobona ukuthi embonini sinalento esiyenza ye-gender based violence siyenza nemboni engakazi ibe khona ukuthi ukhulunywe ngokuhlukumezeka kwabantu. Mawuthi uyabheka la iteksini ukuthi uyagibela khona kune-ATK ibhalwe yonke into ngabantu besifazane kodwa mawuthi uyabheka manje sithe ukwehla. Mawufika eFaraday istika esinjalo lise sehlisa isithunzi somuntu wesifazane ifine yakhona ku drivers 1500 okhomba iseriousness. Engingagcizelela ukuthi noma yiphi iteksi oyibonile inestika nale uthothi ngemuva inento iningane intombazane uthothi ifake ingubo emfishane ingubo engaphelele zidunisile ungazi ukuthi uthatha inumber plate bese uyanginikeza bese siyabona ukuthi kusazobusayibona yini. Iwona umsebenzi sebenza nodadewethu nabafowethu laba basebenza lapha abayiqashe bona sex workers. Sihlale nabo phansi sibheke ukuthi bona bahlukumezeka kanjani. Sizwe inkinga ukuthi kuphi nendawo. Uyazi into ezoyifica lapha uzothola into ongazi uyizwe Mavuso sizoyenza ngelinye ilanga. Uthola ukuthi ngoba besebenza nje lapha abantu babukela phansi bekhuluma yonke into abayikhulumayo. Kodwa uzokhumbula ukuthi ubhuti wakho nomfowenu ukhona osejele. Nobaba wakho ukhona osejele mayiphuma before enkosikazi wakho uqala lapha kuma-sex workers athi uyokhipha ibhadi. Nabanequnga ade bebulela abantu. Before makhosikazi abo baqala lapha kuma-sex workers. Izinto esiyithola ngokuthi sesisondele eduze kwabo sahlala nabo salalela. Nikuney'ngane bafundisa iy'ngane bazama ukunqamula i-chain ye-poverty. Bazokutshela ukuthi uhulumeni wethu uvumile ukuthi ingane na-12 ayikwazi ukwenza i-abortion akunalutho lokho asikiphisiswa akunalutho. Siyavumelana nabo ngesisho ukuthi uhulumeni shilo kodwa yena ucindezelwe ukuthi lo msebenzi wakhe awukho emthethweni ebesebenza ngomzimba wakhe. Ikupho okukhulu ukuthatha isinqumo ngomunye umuntu nokuthi usithathe isinqumo ngomzimba wakho ngoba umzimba bawudayisa futhi bawuqashisa mhlawumbe singasho njalo ngoba babuya nawo ekhaya. So uzongifica ngiphambili ke ezintweni ezinjengalezo ukuthi sibalekelele bawudayisa umzimba wakho uthathwa ikhona insizwa sinazo lapha nesikudla nazo iphoyini la komo road lapha. Ubuya nawo nomzimba ekhaya wena nomzimba dothe ngoba siyawuqasha wenze lo service leyo bese bushiya lapha yabona. So izinto esiyimele Ntuli Foundation imele izinto ezinjengalezo esiyisebenza sicela ukuthi umphathi usilekelele. Ezinye izinto ezibuhlungu kakhulu ile nto yokubona abantu behlupheka ukuthi abantu bahlala endlini engekho kulo muzi lo
ukhona umxhaso kulo muzi ukhona umxhaso kulo muzi awunawo umxhaso lapho uthi khona de sikubona nje sekwanongoma ngane yami kuhlala abantu abawu5 khona usisi wakhona nobhuti wakhona nezingane zakhona asinazo ingubo zokugqoka amahlazo siwabonayo asisho ukuthi sigxeke ubani sithi isikhathi sesiphelile indaba okhomba uhulumeni ngenjumbane into ithi eSouth Africa into esiyidinga mhlambe KZN siqale khona sidinga umuntu ozoba project manager ozohlanganisa umuntu oxakekile nomuntu ongaxakekile abantu baxakekile abakwazi ukuzwa umfowethu nangu ubhele laselenge abakwazi umuntu oxakekile akakwazi ukukhuluma nalo yabhuti ngeke ukhulume umuntu ogqoke kanje ube uyibona ucathawayo yabona funa kusucathabona ezimina ngabe ngiyocela ukuthi bhele lapha nabaxakekile kuloya muzi ngicela ufake okuncane then isithuthukisa umphakathi wakithi lento yokuthi mase sesikhulile sithi singama celebrate ayikho indaba celebrate bafowethu ungawuthuthukisa umphakathi mhlambe ke angehle ngobona njengesicacanga ngethemba ukuthi siyokhuluma incwadi yami isikhona ngafundiswa yilo ukuthi siyabhala incwadi yilo bhuti izinto ezenza abakithi siyacela abakithi sibambisane nisilekelele kakhulu asinalutho singabantu ntuntuntuntuntu singolopholo kodwa ngokuba khona kwenu sizokwazi ukuthi siyothuthisa umphakathi ungilandele ku Facebook ungilandele ku Twitter @46 uyofica yonke imisebenzi esiyenzayo ulekelele lapho ongalekelela khona abantu bakithi abangalambe abangaxakeki belale phandle sibe sikhona ngoba lento gender based violence niyikhuluma sithi usibani bani uhlukumeza usibani bani asikabheki ukuthi i department human settlement ikupha kufanele ukuthi akwenze makunomuntu ohlele eminyango bazothatha advantage yingane lezi hambe ziyodlwengela umama edlwengela ugogo bese kubanjwa amakhanda gender based violence ake sikhulume nge-infrastructure umgwaqo mawungekho mase kudlwengelwa ingane lapha ngaphesheya ucela umfula le evidence iyofika nini amaphoyisa azofika nini so izona zinto lezi engicela silekelelana kuzona zonke ngiyacela nawe embuzo enifuna ingane eShayina mfowethu noma okungwelisi yazi insizwa hawu madoda mina ngineyingane lapho komnambithi yalapha local siyabonga kakhulu Mavuso Letha kanjalo kwingwenya hawu madoda siyabonga simshayele likhulu ihlombe inhlanhla sikwaze ukuthi sixhumane nehhovisi lesilo lapha inkosi uMesuzulu kaZwelithini sinazi inhlelo zokuthi kube khona ukubambisana phakathi kwethu nalo sibheke phambili ngoba ngaphandle bobukhosi bakithi akukho esingakwenza kube impumelelo amakhosi akithi abaluleke kakhulu ngizocela ngenkulu inhlonipho sisukumise noma sisukume semukele umntwana uAfrica Zulu esangena phakathi kwethu siyawusukuma sonke nje angene abe kanye nathi uyangena uyasondela esangena umntwana Masibonga kakhulu ukuthi sibe lapha nendlunkulu phakathi kwethu usanda kuqoka nje ngokusemthethweni ngokuthi abe ukhulumela isilo udaba nje le BMW bathi BMW X7 le ukuthi ibiza 7 million iyona ndoda eyabhulayo ibhula lolo daba bedlala ngesilo uzakucacisa konke lokho ngoba usazothola ithuba lokukhuluma abhule yonke lemlilo ebonakala ingcolisa isilo idwebe isithombe esingesihle ngesilo sibonga kakhulu ke Mageba ukuthi phakathi kwethu kuyintokozo siphinde futhi sibonge kakhulu kuyindlunkulu sibonge kakhulu kuyo kuso isilo uMesuzulu kaZwelithini ngokuthi aqinisekise ukuthi uyakwazi ukuzomela phakathi kwethu shaya ihlombe indlunkulu ngenkulu inhlonipho ngemukela iswazi siyabonga kakhulu iswazi ngiyazi ukuthi ekseni uthe ukudlula nje usike iphethini udlula kuyinto enhle kakhulu oyenzile unkosinathi mfaka mshengu simshayela ihlombe Dr Law enkulu ihlombe mawubuka imbewu uzomthola khona ngiyabona ne-artist lakithi unazi hawu madoda shayela ihlombe unazi Sanibonani bafo uyabona ke leli gama lethi bafo likabili man umntimande ngapha nawe akunqale ngokuthi ngibingelele indlunkulu kaZulu sibonge kakhulu ukuthi sibe nayo la phakathi kwethu emcimbini engizothi inqopha mlando ngingunkosinathi ngokwamshengi isibongo
ngisebenzela umsakazo ongaphansi kwenhlangano esakaza ngomoya eNingizimu Afrika iSABC. Ngangena ke emsakazweni ngizonikezwa umsebenzi wawuthintana nenhlelo ze talk show. Kwakuthiwa ke uhlele kanizoluvuselela kwakuphumela eshashalazini ngaleso sikhathi. Kwahamba ngisemsakazweni ngase ngiphinda nginikezwa umsebenzi othintana nenhlelo ehlukahlukene. Nami ngike ngawenza uhlelo likaMaskandi nginikezwa lona. Kodwa ke ngaphambi kokuthi ngifike emsakazweni ukhozi bengisebenza kwiphephandaba Ilanga njengentatheli. Ngesikhathi ngiseselangeni kuningi kakhulu ngicabanga ukuthi umuntu wakwenza ngesikhathi sinikezwa umsebenzi wokuvuselela iphephandaba le-entertainment ekwakuthiwa Ilanga lethi kungaleso sikhathi. Umsebenzi ke ngawenza ngaleso sikhathi ngithi angeke ngishaye noma ngishayele ihlombe ngalokho. Kodwa ngayenza konke okusemandleni ukuthi umsebenzi wabaculi bakithi kakhulukazi uMaskandi nesicathamiya nomxobanyawo lonke lolu hlobo lomculo obekade lungemva kakhulu. Mawuzokhumbula kahle ngokumlando wephephandaba Ilanga kwakuthiwa uzishe gagasini kwakuyi-entertainment leyo. Mawuyibheka izinto noma igenre kweyona yayiphushwa kakhulu kwakuyigenre le entertainment bese kuthi ophuze chemist review nje iCD sekuphele kanjalo. Lento yama news udaba libhalo kwenza iprofile ngomuntu kwaqala sesenza Ilanga lethi. Sanikeza inselelo isolezwe ukuthi nabo basike iphethini kwani competition nje enkulu. Okuthe ukuthi umuntu mayise uthatha lo msebenzi sesiya sengifike emsakazweni ukhozi. Kuningi kakhulu engizokusho ukuthi ngoba ngifuna ukuthi ngingene ukuthi kwenzekani emsakazweni. Ngoba ngi-on air presenter. Ukuthi njengoba ngiyi-on air presenter ngiyafana nje nomuntu owumashanela. Olapha kude. Kodwa ke njengentatheli sengikubeka eceleni bomsakazi. Khuluma njengentatheli nje ngibuka inselele ebhekene nomsakazo noma nezokusakaza jikelele. Ungabheki ukhozi kuphela. Ubheke nje ezokusakaza eNingizimu Afrika. Zinenselele enkulu. Ingozi kakhulu ke into yomsakazo ngoba ihamba ne-influence. Ingoma ingadlalwa emsakazweni iyachuma. Into ukuze ichume ukuthi phindwe kaningi nje endlebeni yomuntu noma kuthiwa imbi kanjani. Kosukelalele noma ingaba imbi kanjani kodwa mayiliphindwa kaningi ugcine sengathi uyayimukela ukuthi iveli right yizi ngekho right. Ama on air presenter kwesinye isikhathi uma uyilalela radio uzoyilalela ngehlo lomtatheli. Ungalaleli nje ulalele ngehlo lomtatheli. Uyakwazi ukuzwa umuntu enza ibheka yabo mayifaka ingoma bese ibheka announce. Uyamuzwa ukuthi uyaphusha. Ayidlale zebentathu. Ezoyidlala zontathu lezi ngoma ezobathula bonke. Ayihluphe ngokumaza uNkosinathi Mshengu ukuthi umushiza wentombi insizwa kwaGandaganda eMgungundlovu mase kweyami ingoma. Kodwa lezi ezinye ayidlaliwe futhi bezimnandi kunale yami ingoma. Kodwa ukuthi indlela ayiphusha ngayo le uyeza ukuthi hayi man uyayizwa lento. Kwi-genre ke inkinga ekhona njengoba ngisho nje inkinga nje encanyana abantu abazenza baze kube isijwayezi kodwa engaboni ukuthi izoba nomthelelo ongakanani moving forward. Umculo wakithi ke waba nezibhadiki lesosho njalo. Ngikhumbula ngesikhathi umuntu esebenza noma ethola umsebenzi kwi DYR. Ngesikhathi ngifika ku DYR wawungekho uMaskandi. I-DYR indlela ehlelwe ngayo kwakuyinto abantu abasha baseThekwini owawungathi uma uqhamuka umuntu wasemakhaya nowazi izinto zasemakhaya uthi uyibuka i-DYR ukuthi ngeke kwenzeke. Ngeke kwenzeke ibe noMaskandi. Ngeke kwenzeke ibe nesicathamiya. Kodwa uma sengifikile ngesikhathi kuthiwa kubuzwa kuthiwa iziphi inhlelo ongayithatha mina ngaba neqiniso kimi
angikwazi ukukhompyutha nenkinga yaselokishini. Ngeke ngikwazi. Ngayicelela, ngicela abanginikeze umaskandi kanye nako konke lokhu abangakufuni ngizokwenza mina. Ngempela yabakhona lamajandre engikhuluma ngawo. Ngifuna ukukunikeza isithombe esithi ithatheke le nkinga eyenzeka emqondweni nokusimo ngoba babheka lento esheshayo baze bathi iyacommercialize. Yabo bathi iyadayisa le. Ima udayise manje umaskandi. Manje yokuxoxela ngenilanga ukuthi yini bawubone ngathi usuyadayisa manje. Ngoba nawo bebengawuthandi. Inkinga ekhona mawubheka umculo wesintu bafo. Owakho kumculo kulama genre ngiwabalile. Udida wonke umuntu, udida nje ama compilers. Makithi udida wonke umuntu ithi mayifikile ingoma kaBafo. Ayedwa. Omunye wabanalo owacishe waba nenhlanhla nje ngisho njalo. Umama uBusimhlongo. Wawunganakwanga umsebenzi wakhe until kube khona isandla sophuza ekhemisi. Kwayima kwasekuthiwa iEdben Maskandi. Kwayima uthola ukuthi udlala. Kodwa ngesikhathi esidlule ubedume phesheya engadumile ekhaya. Akekho ukuthanda umculo wakhe. Ngoba akekho ayewuqonda. Ongawuqondike uvela athi mubi bese ngawudlala. Manje ufikela umculo kubantu okuthiwa ama compilers. Abasakazi in these days angibavikeli. Akubona abafaka umculo kwisystem. Ama compilers. Uma uba nenhlanhla yokuhlala kwikomiti ekuthiwa lilalela umculo. Uyi-artist. Ungaquleka, ungafika endlini ekhaya vele uyiyeke lento uyiduba uyiyeke. Uma ulalela ukriticizewa ingoma yomuntu. Ucabanga umsebenzi owenziwe uma uyi-artist ukuthi kusetshenzwe kangaka bese kuzokhama umuntu athi ayangizwa le. Kusho ukuthi njobe engayizwa kusho ukuthi ngeke ingene. Aba-influencer bebe baningi igcina inganginanga emoyeni. Igcina ingadlalanga. Kodwa into esisiza kakhulu ma-artist manje ukuthi njoba sekukhona izinto zama-social media isivele yavula elinye igeba sekusho ukuthi fa ube creative. Umsakazo ungawucabangi njenge-gate lokwenza umsebenzi wakho uzwakala. Kuhle ukuthi uthi ufika kubo ngoba nalama system abawathumelelayo abakuthiwa email manje kwabanye abazi kwabona ukuthi wenze kanjani. Abanye bayashesha ukuze ufike umsebenzi wakho. Kodwa ngifisa ukuthi Maciko inselelo inkulu kakhulu ngoba inselelo isuka kulento yokubalekela ulimi lwethu kuqala lungazigqaji ngokuthini bese kuthi izinto zethu zonke ezizoqhamuka ke zibe naleyo sithunzana njalo naleso sithunzana njalo sokuthi abantu abayithandi into yabo. Ama-artist engaziyo ukuthi uhlobo lawo lomculo la eNingizimu Afrika idida bonke abantu iyawadida ngempela futhi cishe uthi Mavuso kuona wonke ama-radio station ama-commercial wonke abanenkinga yokuqonda lo mculo. Umculo kaMadala Kunene abantu bahluleka ukubamba. Bawuhluleka ukubamba. Umnandi abazi noma bazothi jazz, abazi noma bazothi umaskandi, abazi bazothi ngoba ngithi sekufanele kubekwe ngamajanda inkinga ekhona. Omunye umculo osunenkinga ke manje umxobanyawo nomgashiyo. Yabo nje ngikhuluma lezi zinto zombili ngithi umxobanyawo nomgashiyo uma ungawazi umculo uzoduka. Amajandra amabili ahlukene lawo. Umxobanyawo nomgashiyo. Kucishe kufana. Uma nje uwazi umculo akufani. Awuthi ngikwenze lesibonelo sincane nje isifundo lapha Mavuso. Umxobanyawo kusebenza ama keyboard. Umculo engenza isibonelo ngawo Soul Brothers ngoba nijwayele. Ijandra yaboke leyo. Ama keyboard ima bezoqala ingoma iqala ngama keyboard kulandeleke okuyi. Umgashiyo kusebenza i-electric guitar. Yona eqala eqaleni. Yona sebenza titi uyizwa yona igijima njalo. Ugijima. Kodwa uma usuza nalapha kumaskandi into efanayo ke manje
Yabona kune sound entsha sevele yaqhamuka nje kumaskandi. Le yenza ukuthi eba ngixolela abacula umaskandi ngoba lizoshaya. Yenza ukuthi kube ne sound ekuthiwa yintsha kodwa mathi uyababheka labo maskandi banamhlanje ungamnikeza isiginci akwazi udlala. Mawucela izihlabo zakhe nje ufuna ukuthi akuphi izihlabo zangakubo akakwazi ukudlala ngoba akakwazi ukuyidlalela. Nansi into iyenzekile ke ngimxoxele ngesikhathi ngiseyintatheli ngakuthola ukuthi inkinga ibe la. Ngesikhathi umsakazo omkhulu othenjiwe kufanele udlale umculo womgxobanyawo Soul Brothers ungasawudlali. Abafowethu abasembonini yomgxobanyawo basebenza every day bahlale beseyitudo eGoli. Kusuka umuntu la ethi uyacula uyafika eGoli akayiphethe iband zikhona insizwa ophathaphatha ngaphandle abadlala umgxobanyawo balindele ukudlala umgxobanyawo ngoba akanabantu abazomdlalela bamtshela ophathaphatha bathi nansi sound sizoyishintsha cula umaskandi uyilalela kahle lento uyezwa ukuthi umaskandi kodwa umgxobanyawo kuyadansa. Kodwa ngenhlanhla ukuthi le sound yabo isondelene kakhulu nalento yangenhla uyabona lokusina kwangenhla mawushona ko Bigville uwehla uza ngapha kwenquthu ngoba ilapho bese kuthiwa umaskandi. Kungakho ke sekukhona ke inqwaba yomaqhawe lawa masha abakwazi kodwa ukuyidlalela isiginci sekubulaleke Mavuso kubulaleke yabona mangithi indaba zomvalelo ngoba ophuza chemist bayazi amabhenanyawo la ingoma bayiqala kumvalelo kuzo zonke indawo ushona kona ingoma ushona kuphi ingoma yendawo oqala ekuyona ethuthukiswayo. Lo maskandi oqhamuka manje awazi ukuthi yasiphi isigodi ngoba nasesigodini sangakuwo kwesisikhathi abayazi kwayona into ayidlala kodwa ke iyathandwa. Khuluma mshengu. Iyathandwa kodwa ithandiswa yile zinto zama social media. Naku-ke Mavuso mina engizofisa ukuthi ngikudlulise sibonge kakhulu umsebenzi owenziwe ukuthi amaqhawe afana nobaba Madala ahlonishwe. Kodwa-ke siyabakweleta kakhulu ukuthi lamajandra yabona njengoba ngikhulume nje ngibhlungu ngoba kunamaciko asezazi adlule emhlabeni imisebenzi yawo sengathi ivaliwe uyabona ngathi kuvaliwe ngoba azophela lamajandra uma enganikezwa ithuba nespace. Kodwa-ke awazovaleka ngqi ngoba izinkundla zokuxhumana zikhona. Uyabona Mbuzeni mfowamkhize ngifuna ukukutshela yabo ayisancengwa manje interview awusali uthi indaba uzola ukhosela umuntu ucingane ne-interview ufuna iprofile just open your lokhuzane page ku-Instagram. Ingoma uyiqala ngokuthi usestudio ushaya ihlaba zakho abantu baqale bakulandele the number yabantu abakulandelayo the number yabantu abazothenga umsebenzi wakho uyanamba uyawuthumela umsebenzi wakho kuma compilers already ingoma yakho siyadlalwa nasekhanda kuyena akakwazi ukuyiziba. There is a demand yokuthi umsebenzi wakho yes there is a demand yokuthi umsebenzi wakho yes asisebenzeni kuloko. Ngiyafisa ukuthi baba Madala siyabonga kakhulu inselelo njengoba ngisho inkulu kakhulu kulolu hlobo lomculo bafa asigcini manje la sizawuqhubeka ngiyazi ukuthi mhlambe ngiyenzeka ukuthi kule nkulumo yami ewukhona ngibanyathela amakhona sebengixolela. Yabona Sawakho Swazi khuluma amazwi abaluleke kakhulu ngoba ngicabanga ukuthi ama-artists amaningi la eNingizimu Afrika ayayibuza ukuthi ingoma zidlalwa kanjani emsakazweni zingena kanjani ingoma enkulu. Yabona mawubuka ulalela uhlelo ezangempela sonto ekseni besikhuluma nge-digitalization sikhuluma kakhulu nge-digital transformation ethi eSouth Africa kuzofika isikhathi noma emhlabeni wonke jikelele kuzofika isikhathi la singeke ungasayiboni into ekuthiwa i-CD lephathwayo ngoba usukwazi ukuthenga imoto egarage ingenaso isikhali iradio yakhona sokufaka i-CD. Lento yakukhomba ngokusobala ukuthi lento yama-CD i-out i-CD ithi iyavalwa eyi-manufacture ama-CD lokhu kwakhomba ngokusobala ukuthi ney'tolo ey'ningi esizaziyo bey'dayisa umculo zivaliwe. I-music ivaliwe ishutwe down o-reliable bavaliwe
ney'tolo ey'dayisa ama-CD la aphathwayo kuvalwe yonke leyo nto leyo. Leli sikutshela ukuthi ama-artist awazi vula umqondo-ke manje athi senza njani ukudayisa umculo wethu abantu bakwazi ukuwuthola kalula. Ngena kwi-digitalization uyi-artist ngoba kulula kushibhile futhi umculo wakho uhlala ukhona kufana ne-CD eba ne-scratch. Yabona nje mina i-album ngo-2016 ngayenza ngayiregister uyithola kuzo zonke iy'tolo ey'dayisa online no-iTunes, Rhapsody, Spotify. Umuntu vele angene lapho kuma-iTunes ayithengela ingoma ngo-R7. Ama-royalties akhona ngiyawathola kabili ngonyaka. Umculo wami udayisa lapha. Mina umusic wami ngu-owna 100% ngaphansi kwenkampani kaMavuso Best Entertainment. Wonke umsebenzi mangingena estudio ngo-recorder usayina ngaphansi kwenkampani yami, ngukhomishine kwenkampani yami, ngibe umuntu oyi-artist esebenza ngaphansi kwenkampani. Sesifikile isikhathi esithi umuntu omnyama ka-owne i-master yomsebenzi wakhe. Uma ungena estudio urecord i-album yakho ukhokhile, owna le master le CD oyenzile owne ibe yakho. Uzizokwazi ukuthi uma kukhona abantu abayidingayo eminyakeni ewu5 emva kwalokho uhambe uyigaya ngoba i-owner wena uyithatha uyinika abantu. Singathatha umsebenzi wonke italente lakho lonke liphelele uyolipha abantu benkampani yomculo enkulu enama-headquarters phesheya eMelika eqashe inqwabe abantu abamhlophe abaku-management. Wena uyi-artist ufana nesigqila esosebenza ubusuku nemini uhambe uperforme mhlawumbe wenza ama-shows amathathu ngosuku ngeviki wenza ama-shows awu-100 kodwa inkampani ikholela u-30,000 ngenyanga. Ujabule uyi-artist yini u-30,000 emalini osokuyigayela inkampani? Yini u-30,000 enkampani eshaja ngawo 60,000 phuze ekhemisi nge-performance yakho bathi 60,000 but wena ngenyanga after 30 days they pay you u-30,000 bona ngosuku bagaya o-60,000 uperforma mhlawumbe kathathu ngosuku evikini uperforma kangaka yenza malini inkampani enyangeni kulo 30 days ngawo bese bebuya bazokukhokhela u-30,000 but baphinde futhi bakuthengele imoto. Jabula futhi ayabelungu bami bangithengele nemoto nomuzi mawuthi ubheka umuzi ivelu yakhona u-250,000 uselokishini kodwa ama-directors aleyo nkampani ahlale eSandton, ahlale eHoughton, ahlale eMhlanga, ahlale ko-Hillcrest. The directors of those companies they are living large but ama-artists ahlale lapho ko-BB eMlazi jabulela nje ukuthi bamthengele umuzi ka-500,000 eMlazi. Into eyiqiniso ithi ama-artist ake sekumele afunde ukuyiphathela umsebenzi, afunde uku-owna umsebenzi wawo, afunde ukuyiphatha. Bawona amadodakazi phuze ekhemisi manager amadodakazi akho, wafundisa umsebenzi amadodakazi mbuzeni akwazi ukumanage umsebenzi wakhe. Iy'ngane uyifundise e-office ukuthi yenziwa kanjani i-invoice. Iy'ngane ziku-arrangele i-transport ukuthi usuke la uma ubhukwe eGrahamstown usuke la zikubhukhela ibhanoyi uze uyofika zikubhukhela ihhotela phambili. Kungabikho inkampani yomlungu ezongena ekwenzela ama-bookings. Ekubeni iy'ngane kanti niyifundiselani le y'ngane? Ngoba le y'ngane kumele zithi uma yiqeda ukufunda yibuye ezosebenza ekhaya. Kube yiyona eyaziyo ukuthi isiginci sikaMadala Kunene sidinga ukuthi sisebenza kuphi. Ngoba ngale siginci kungena isinkwa la ekhaya. Ngale siginci ziye esikolweni le y'ngane. Ngale siginci le y'ngane ziyakwazi ukuphila usuku nosuku. Asingadlali ezinye izizwe. Asiyifundise ukuzenzela. Usazodayisa ama-CD ungayitholi uze kuthiwa udayisa i-platinum kodwa inkampani ikunika u-R500 basathatha kuleya mali abakunika yona. I-loan, i-advance, i-loan ngamanye amazwi. I-artist ehlakaniphile izothi nginika u-250,000 owani angewudingi le 250,000 ngidinga ukuthi sishare kula ma-sales e-album. Uma i-album idayise 1 million ayine 50% kulo 1 million 500,000 uza iy'nkinga until ama-artist ezokwazi ukuthi ayifundise ukulwa elwela into yawo abe ne-ownership yomsebenzi wawo. Ngeke izinto zilunge, ngeke izinto zilunge eSouth Africa. Abantu own your master. Ama-artist e-hip hop ayibona o-Jay-Z. Yingakho Jay-Z namuhla be-filthy rich, he's a multi-billionaire. uKanye West usanda kungena kwi-list ya the richest billionaires.
nge-hip hop. Kanye West uya-own ama-master akhe. Kanye West uma engena e-studio, ungenela inkampani yakhe, a-record album yakhe, inkampani yakhe. U-Jay-Z, from i-Def Jam, ungena e-studio u-Jay-Z, nama-artist akho Rihanna, nama-artist amaningi asebenzisane nawo. Onke lawo ma-artist belonga kwinkampani ka-Jay-Z. He owns the master. Waphinde futhi wasungula uhlelo lokudayisa umculo, wathi hayi angingeni kulento zama-iTunes. Ngiyidayisela ngendlela yami umculo online. Dadewethu Joy, ibalulekile lento yokuthi ama-artist akithi siwafundise. Akwazi ama-artist akithi ukungena ekutheni imali ayithola kuphi. Ngoba imali eningi phuza ayisekho ekudayiseni ama-CD. Imali eningi iku-publishing. That's where real money is in the music business. If you own the master, if you control i-publishing, ngeke uzuhlupheke nanini. Sinama-artist okuvele kuthiwe after 5 years ingoma yakhe yarekhodwa, kuqhamuke i-ad agency ithi sicela ukuthatha ingoma yakho nje, just a snippet, 10 seconds wengoma. Shani ihlobo ama-artist eSouth Africa esazolwela i-ownership. Esazolwela i-ownership, owner umsebenzi wakho, own the master. Ungangena e-studio ujatshulise ungena e-studio ufakwe inkampani, bakufake ehhotela udla amankonca uyibone nawe ugibela ama-V-Class. Leyo V-Class uzokukhokhela ukugibela kuyona. Ngamele ukuhamba nge-Corolla ekhathala endleleni. Kodwa ekugcineni wazi ukuthi you own leya msebenzi owakho. Wena lo msebenzi udayisa ama-CD awu-5 kungcono kunokuthatha amalungelo akho wanika omunye umuntu. Asisukumise ngenkulu inhlonipho umntwana wasendlunkulu Africa Zulu. Sicela siphakame amadoda athule igqoko emakhanda bese eza azosipha 3 minutes nje Makeba. Cela usondele. Nina besilo. Nina bendlo. Yete. Siyabonga. Ngicela ukubonga ubaba Mavuso ukuthi akhumbule ukuthi kunesikhala sendlunkulu kumsebenzi wokuciko. Umsebenzi wakho Mavuso isilo somhlaba siyawazi. Amagalelo akho wesihlalo ayo konyeliswa uyizulane zakho. Mzwana izinto sezistable. Siyindlunkulu. Siyabona, siyabazi abantu abafela inkosi abakwaziyo ukuthi basebenzise amathuluzi banawo. Lokho kwenzayo ukuthi uzophakamisa namhlanje iqhawe lesilo esikade likadla phesheya ubaba wethu ubaba uMadala abamazi ngobafo abaningi ku-music. Kuyinto esijabulisa kakhulu siyindlunkulu ngoba noma sisempini ithemba likhona uma kusekhona insizwe enjengawo Mavuso. Isilo-ke siyadinga amaqhawe njengani njengoba nje isilo si-interacta kakhulu kwaMadala Kunene. Siney'thombe ey'ningi esayishutha naye, even isilo singakabi ngonyaka. Sisewumntwana. Sikhombisa i-passion esinayo ngomsebenzi owenziwa ubaba Madala. Namakhawu amaningi akwazi ukulilizwa. Siphila ey'khathini ey'nzima manje lapho i-poverty ihlasele ama-artist. I-system ekhona ikwenza kube nzima ukuthi ama-artist akithi akwazi ukuyiphilisa. Kunjalo nje awavikelekile ngoba ama-unions amaningi akaze ngizwe kuthiwa kule union yet has been successful protect ama-right ama-artists. His Majesty is quite concerned ngalezi inkinga, and as you will know ukuthi he's a young king understandayo ama-challenges faced by our artists. I-era endala esiphuma kuyona ayibanga nesikhathi esanele ukuthi ithi pay attention to amaciko. Kodwa lokhu kwabakhona ubukhosi bakwaZulu kusukela lena emakhosini. Ubukhosi bakwaZulu bakhiwa amaciko abasha abaho bey'nkondlo
bebonga inkosi. Inkosi ngaphandle kwelo music osukwenziwa inyosi awenzeki. Kusho ukuthi inkosi ayikwazi ukuphuma, inkosi ayikwazi ukuthi inyakaze. The role of artists eDlokulu, we are 90% operating through ama-artists. Now, through system esangena kuyona saba excited. I think wonke umuntu thought they could live without the other. Now sasifikile isikhathi ukuthi ama-artists athathe indawo yawo eDlokulu. Indawo yenu eDlokulu ikhona, iy'tulo zenu zi-empty. Silindeleni nina njengama-artists ukuthi nizokwenza umsebenzi wenu, nedayise ngokwenza iy'ngoma ngembube. Into amaZulu akini azokwazi ukuthi ayithenge. We need ukuthi to engage ama-scholars ethu. Ukuthi athi raise relevant debate mayelana nefa lama-artists angakwazi ukuthi alclaim. Abantu bangaphandle bafika la bezokwenza ama-movies ama-millions ngoshaka. Umusic osetshenziswayo sometimes owenu kodwa ngenxa yokuthi aninayo i-protection that you are supposed to have as artists. Ngenxa yokuthi neDlokulu nayo ibhizi ney'nkinga ey'ningi ebhekene nazo ngoba nathi we are fighting for the space within the republic. So that i-identity yenu njengabantu bakaZulu ingapheli. But kunjalo kuleyo chaos kube khona abantu ababa-opportunists who have managed to aggrandize themselves. Bazuze kakhulu ngokuhlupheka kwama-artists ngomsebenzi wama-artists. 90% of the cast eShaka ishona ihlupheka. The same newspaper ibakhiphile behlambalazeka. Ama-newspaper akithi abahlambalazi ukuthi ubani bani siyahlupheka kanalutho akasaboni, ushona akasaboni, uhlala emkhukhwini. Now, inselelo enkulu ukuthi mhlambe i-colonization le yethu has now sink in reality. It has become our new reality. Because it's no longer umlungu ocindezela abantu bakithi noma odla imali yama-artist. Now paying manje is the black people. Because the system is so perfect manje that isirana yona abantu bakithi sebecindezela abantu bakithi themselves. Kunabantu bakithi who have decided ukuthi bona beyibone beyi-upper class, beyibone beyingcono, betshontsha ama-resources abantu bakithi, beyibone beyingcono, beyi-above. And lokhu kuyayikhathaza kakhulu imbube ngoba imbube is very, very concerned ngey'nkinga ey'thinta ulusha, ey'thinta i-creative world, ey'thinta nje ukuthi i-production abantu bakaZulu kahle kahle ngoba babenza inkamba benzani, what are they producing? Abantu bakaZulu abama-artists ethu abamaciko bama-biggest consumers. I-system ekhona has found a way ukuthi amaciko ethu abe captured by the lifestyle abangayidingi. We must accept not as artists ukuthi we have failed ukusave imali. Kunama-stories abantu ukuthi umuntu wadayisa imbadada uthengenye wenzani wagcina sene-truck wagcina sene-stairs. We need to stop culture. We never, ayikho empire that will ever grow through a consumption mindset. We must stop consuming. Our professionals, our artists, our Zulu people, they need to understand that we now need to develop a clear agenda. How are we gonna get out of this slavery? So by our own people base-Africa. Abasithola lana sinengqondo ye-colonialization. Because sazuthi wathola imali efanele uthenge i-BM, uthenge ini. Everything is about consumption. We are consuming ukudla, ufuna ukuyohlala. You are fighting for your space ukuthi ubonakala u-equal ku-India kumlungu by through consuming. Kanti i-equality yethu, indawo yethu will only claim it through ukuthi si-produce. Or produce music wakho, own what you produce. One of the biggest challenges in Nigeria was that even though the economy was very strong,
Baba bona ukuthi no, this nation, it is producing, it is consuming what is not producing. eNigeria ba-importa yonke into utamatisi ini ngisho isixubo ayikho into enga-import ayikho into yakhiwe eNigeria. Emgaqweni ayikho imigaqo imali yogovernment ayikho i-fiscal government ayikho bathina build your own infrastructure. Now izwe lakaZulu izwe linothile kakhulu and izwe elinomlando of great men, great wise men. Now this is a time where all those great minds need to come up bezokhipha isizwe sakaZulu ebugqileni. Kodwa kuzokwenzeka kanjani uma kusaqilezwa ama-artists ezibeni sepoverty? I-system iyabheda, you cannot mend it, you cannot fix it, you cannot transform it. It needs to be destroyed, it needs to be ended. Qala i-system entsha ezokwazi ukuthi iphilise abantu bakithi. Abantu bakithi they are captured by the system le, i-capitalism. I-capitalism ukuthi usho uma wakhe ehlupheka uzohlala eThekwini ungamthumeli ngisho amazambane. Kodwa uhamba ufuna ukuthi uyokhuluma nedlozi, yini uzokhuluma nedlozi abakhaya kuma wakho bengakujabulela. Now, in as much as there's a lot that is going wrong done to us, nathi kumele siyinuka amakhwapha njengesizwe sakwaZulu, njengama-artists, you know, we need to take responsibility to every cent esilenzayo. We need ukuthi ama-artists anikeze i-vision isizwe through the music. Ngoba silalela bona emsakazweni 9 to 12 silalela bona. Umusic wama-artists awukhulume ngama-challenges obhekene nabantu bethu. Awukhulume with this reckless spending eyenziwayo. Ayikhulume with this lama-blessers alimazi iy'ngane zethu that are under age 16 years ikhuliswa ubaba on a Mercedes Benz. Maningi ama-challenges, there is a role that ama-artists can play ukuthi uplift isizwe sethu. Siyabonga kakhulu mfethu. There is a role that we can play. So ama-artists funeka azi ukuthi now ane-role yawo. Uyabona. Our biggest challenge as we are here is our black middle class. Le black middle class iyona that believes ukuthi ayisakwazi ukuphila ngaphandle kwele luxury lezi zinto lezi ama-slave queen. All these problems they figure with the black middle class, and they've become the agents of the colonial people, because you can't even say manje ukuthi it's a white system. No, it's a capitalist system. Ngoba kunabantu bakithi abamnyama ababamba abantu bakithi abarana iy'nkampani ey'nkulu abangabaholeli aba-exploit abantu bakithi. It can asisho ukuthi masithi thina i-system asiyifoni sho ukuthi we are saving the system ukuthi exploit abanye abantu. We saying ukuthi asifuni ukuthi abantu abakithi kube khona abantu abahlukumezekayo. Ngakho-ke indlunkulu we are looking ukuthi isebenze with the greatest minds and also organizations, including universities and scholars and everyone. Ukuthi ngempela kube ne-collaboration so that sikwazi ukuthi lama problems abhekene nama-artists engenzeki. Umuntu imandi akakwazi ukwenzela amamiliyoni iy'nkampani zaphesheya. Ngelinye ilanga iy'ngane zakhe zilimale ayisayitholi seziyahlupheka ngenxa yokuthi izinto azenziwe kahle. Baphi ama-lawyers ethu? Sithumela ama-lawyers amaningi agcwele ey'koleni. Kodwa ayabuya lana libe lokwenza amathenda. Full lawyer this esikoleni. Ake sibe ne-agenda ukuthi sifuna ama-lawyers amangaki, sifuna ama-engineers amangaki, sifuna ama-bridge amangaki. Let us get our people bebuyele back emakhaya. Awu ngiyabona Mphuze ekhemisi efikile. Awu yazi size sebenze kakhulu nobhodloza kwaze basigcineni. Yes. No, nilabesilo siyabonga kakhulu. Sicela nje umthandazi Simbube kuma challenges ebhekene nawo. Izitha zifikile kodwa kukho kusha. And kade lolu sizi inkosi iDelizulu nje iya kwi-exile in 1889 yalahlwa icala la eShowe. Yaya kwi-exile eSt Helena yagwetshwa icala la banika isigwebo sika 10 years. Ubaba wayo ubabomncane wayo umntwana ushingane kwaba u12 years ukhokho wami noma ukhokho wami umntwana ndabuka kwaMinya wagwetshwa 15 years. So bahamba baspenda 89 labalahla icala kwakumele bedutshulwe. So kwangabe kusenzeka. So nakwenzeka lokho what England yaqinisa intervenile yathi no abadingi sebe eSentelina. eSentelina bafika ngo 5 February 1890. They were staying in Upper Jamestown. It's a very small island in 2000 population that time. Namhlanje u 20,000. So
the population hasn't increased that much. Because Zulu, ibidlala ingoma, idlala piano. People don't know. Ibidlala piano and idlala ingoma eyodwa ithi home sweet home. Yazi yabuya inkosi idlala piano. Yabona. Akusho ukuthi kune partnership. Umntwana ushingane nje uyena obecompose ingoma. 80% songs akhona amahubo ayicompose umntwana ushingane endlukulu. Ebaza so iartist umntwana magogo uantu wami ozala umntwana uPhinangeni. Uyena obedlala ugubhu ecomposer yonke le ingoma some of them esetshenziswa kwi orchestra namhlanje. Ngakho ke nangithi indawo yena endlukulu ikhona ngisho ukuthi ikhona ningabi icashalayo. Ningavumi ukuyicashalayo. Wozani as independent nizobambisana nisebenze nendlukulu. Asifuni ukuthi abantu bakaZulu bebe compromise. Ekubeni khona belungu abafikayo la bebe yicukuthwane manje fika nina ningabi nandawo yongena. You have to fight for your space, and His Majesty is committed to the work of artists and to you as a nation and as our people. Go back to name, you are the Zulus living in South Africa. Well, about South Africa, anyone can have an idea as a South Africa. But no one can just wake up and become a Zulu. So treasure what you have. Treasure your identity. Treasure your nationality. Siyabonga kakhulu, nina besimu. Sabakhulu kundaba ezitha sibonge Makeba ukhulume kahle kakhulu inkulumo yakho isinika ithemba yasiqinisa njengama artists wawubuka ukuthi inkosi uDino Zulu yayumdlalo wepiano kanti nengonyama uZwelithini bomdlalo wepiano sibuye futhi siyobheka umntwana uMagogo njengoba eshilo wayedlala kakhulu imiqangala yesintu ebaluleke kakhulu enephimbo elihle kakhulu njengoba esho ukuthi umsebenzi wakho uyasetshenziswa nakwi orchestra kakhulu siphinde futhi sibuke nemisebenzi yomkabayi ngeyikhathi zaphambilini kwaZulu umkabayi kaJama wayekwazi ukusebenzisana namabutho asebenzisane lapha nezinyosi kuqoshwa umlando nezibongo zamakhosi akithi kubhekwe phambili njengoba sazi ukuthi izibongo zamakhosi ziyinsika nomongo obaluleke kakhulu emlandweni wakithi. Inkosi nenkosi inezibongo zayo okuyize zisinika isithombe esigqamile ngaleyo nkosi ngayinye. Yinto ebaluleke kakhulu le esenza sithi nathi njengama artists nathi njengamaciko simelelekile endlunkulu njengoba sazi ukuthi kwamakhosi aphambilini ayekade ngamaciko. NaseBhayibhelini siphinde futhi simeleleke njengoba mawubheka inkosi uDavide yayumdlali weflute. Yayithi yansizwa mayisidlala iflute noma idlalelwa iflute bese kuma yonke into inkosi uDavide eBhayibhelini. Mawubuka amahubo awalobayo eBhayibhelini ewonke lawo mahubo ayakhomba ngempela iartistry yakho uDavide. Nakuyila abhala khona ihubo la ethi khona mdumiseni uJehova ngayonke imiqangala ekhona. Mawukhuluma ngeintercession eBhayibhelini iyona nsika yeintercession yayikade inamahubo ayithatha ayibeke kuJehova liyandela. Ngamanye amazwi iBhayibheli linobuciko obumangalisayo linamaciko amangalisayo oDavide ababhali beyinkondlo. Mawubuka izinkondlo ezibhalwe inkosi Malanga phandle kwaDavide indodana yakhe uSolomon isihlabelelo seyihlabelelo uyabona ukuthi isihlabelelo seyihlabelelo kunobuciko bomculo nobunkondlo nobumboni. Sibonga kakhulu. Shali Ntombe umntwana. Njengamanje ngicabanga ukuthi kubalekile ukuthi sethule itrailer ebalekile ecacisa kabanzi ngedocumentary eyenziwe kababa uMadala Kunene. Iqhawe lakithi lisebenze kakhulu la uMalcolm Mhleko ophinde futhi wasisiza kakhulu ekutheni isikophe elinye lamaculo engisizomzwisa lona njengamanje. Kodwa ngaphambi kwalokho akesidlale nje okuncane okucashulwe kwidocumentary kababa uMadala Kunene. Le documentary ke Makeba siyafisa ukuthi izungu zesifundazwe saKwaZulu Natal. Siyafisa ukuthi le documentary nababa uMadala Kunene ahambele ama district onke aKwaZulu Natal ifike ikhonjiswe bese idlala umsebenzi wakhe. Kungayinto enhle ngicabanga ukuthi uzokwenza kube possible lokho ufike usicelele kusisilo ukuthi siyafisa ukuthi lokho kwenzeke ngenkulu impumelelo. Engicabanga ukuthi noNgqongqoshe
ubaba uNyambose naye masiphinde simbikela simazisa ngale documentary kukhona okuthile azokwenza. Thathe lo msebenzi ungagcini ngokuba semashalofini nasema-ofisi kababa uNhleko, kodwa uhambe ziyobona iy'ngane ukuthi ubaba uMadala Kunene usukaphi nomculo. Yinhle kakhulu sengiyibonile, ngayithanda, ngiyayiphasisa, nginika u-100%. Umsebenzi wenziwe wamuhle kakhulu. Shayela ihlombe abenzi bale documentary. Ngicela semukele ngenkulu inhlonipho nje imizuzu embalwa emibili. Deputy Mayor kumasipala waseDumbe, ubaba uMajuba Mavuso. Ngicela usondele ngwane. Ubaba uMajuba Mavuso uphakathi kwethu, ushayele esuka endaweni yaseDumbe. Wathi uyafisa ukuthi azocelebrate noMtimande. Ngwane ngiyacela ukuthi uzobeka nje abe mabili bathathu amagama. Angibonge kungwane umphathi wohlelo. Ngikhuleke endlunkulu yakithi ebukhosini bethu thina sizwe samaZulu kwaZulu. Ukhona bakho mntana enkosi ngaphakathi kwethu. Sizizwa sithobeke kakhulu. Ngikhuleke kakhulu ubaba uMntemande, ubafa uBambolunye okhona ngaphakathi kwethu. Ubaba uGedeza okhona ngaphakathi kwethu. Soka leyintombi likhona ngaphakathi kwethu, mfowethu. Amaciko onke akhona ngaphakathi kwethu, siyabonga. Mama lapha ekhoneni, mfowethu Sihle. Mfowethu Mbemba, siyabonga. Baba Njomani, cha angixolise mphathi wehlelo, ngithi angigulukudele nje ngenxa yeminye yemihlangano, mhlawumbe umuntu emvalele ekhoneni okufanele ngiphuthume kuyo lapha ngasesilungwini. Kodwa-ke besilokhu sizwa ngwane ulokhu uhlabe njalo umkhosi ey'nkundleni zokuxhumana, lokhu sibonile njalo ukuthi lokhu uqhubekile nalo mzabalazo wokuvusa nokuvuselela kakhulukazi ukuthi anakwe agqame amaciko akithi imisebenzi ayenzayo. Lesifisa kakhulu ukuthi engathi kungangena kugxile kakhulukazi kwintsha le eyethu namhlanje esinayo. Umshengu sevele wakhuluma enye into-ke eyinkinga la engicabanga ukuthi kufanele iphinde ihlalelwe. Singakuthatha engathi nje kuyinto encane, kodwa-ke uma sikhanda indlela osukhule ngayo, indlela osuthuthuke ngayo, umbuzo uthi ngabe usesenabo yini lobu masikhandi bophuza ushukela? Kusekhona yini lokho baba umfoka Mnyanda babeqala ngakho kunalokho khona namhlanje? Angisho ukuthi ngithini, kodwa baba uphuza ekhemisi lokho aqala nje ngimuzwa nami ekhona kule ndima, angaze ngimuzwe ecofana nabanye abafana. Ubaba-ke uMadala Kunene sonke siyazi bakithi ukuthi umsebenzi wakho omuhle kangaka udume kakhulu emazweni angaphesheya. Yini eyenza ukuthi umuntu angadume ekhaya? Abantu abakhona ekhaya ahleli nabo, azalwa nabo. Abekho abakwazi ukuthi iqhakambisele imisebenzi yakhe ngaphandle kwenu ngwane. Mhlambe-ke sifisa ukuthi-ke uhlelo lolonke umcimbi wonke sengathi uNkulunkulu nenyanda ezulu zonke zisisingethe. Uhlelo lomhlangano wethu wanamhlanje omuhle kangaka oqoshiwe nasemazulwini. Ukuhlangana kwethu namhlanje kade sixakwe ilanga lishisa kangaka, kodwa ngokuphuma kwegama lokuthi ubaba uMadala Kunene kukhona umsebenzi omhle kangaka azokwenzela wona. uNkulunkulu emazulwini nabezethu uzweli. Nemkhizo la ngaphandle mina ngokwami ikhomba impumelelo kukho konke okwenzakalile. Sibonga kakhulu mphathi wohlelo, sengathi konke ngihamba kahle, siyabonga. Sibonga kakhulu uDeputy Mayor kumasipala waseDumbe. Ushayele amahora amane eze la wathi ufuna ukuzojabula nobaba uMadala Kunene. Ngaphandle kokuchitha isikhathi asemukele isikhulumi sosuku ozokwazi ukusethulela isifundo esithinta ubaba uMadala Kunene. Ngicabanga ukuthi kubalulekile ukuthi sisukume sisonke eseza ngaphambili. Mnumzane uPaul Zimande Mphephethe asisukume ngeenyawo eza phambili. With your permission,
on account of my height ngiyalicela ilungelo lokumsusa lo into yobude nje angixabene nezinto into nje ukuthi oba ngesizathu sokuthi ngingaka mphathi wohlelo Bongani Mavuso ngibingelele ngikhuleke eNdlunkulu umntwana Afrika no sihloniphe kakhulu sazizwa sinathi siyabantu ukuphathiselwa indlunkulu nabo bonke abakhona icukuthwane kakhulu usingaye ubabu Kunene nawo wonke amanye amaciko akithi esiwahloniphayo kakhulu ngibe nenkinga nje ukuthi ekuqaleni mangiqala ngavuliswa ngomthandazo manje sengiyazi ukuthi sekucishe kucinge kakhona ukuthi ngithi egameni lenkosi yethu uJesu Kristu amen amen ake ngiqale ngethuba nje lokubonga ukuhlonishwa kangaka kule ndima Mageba ukuthi kuthiwe angizokwethula isifundo ngosuku olubalekile lomuntu omkhulu kangaka kithi Madala Kunene mina angimkhulu kangako ezintweni zonke ukuthi bekungakhethwa mina ngihlonishwe uNkulunkulu nje ngempela bakhona abantu engicabanga ukuthi ngokwezinga ngokweqophelo nangokweminyaka bebefanele ukuthi bangazi ukukhuluma ngengwazi engaka futhi ingqalabutho ngempela umuntu ojule kangaka kodwa ke ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu ungiphele lithuba ngoba kukhona ngithembe ngakho nengikholwayo ukuthi namhlanje kukhona la sizohamba sihabulisene khona ake ngiqale lapha ngiqale ekuthinini ukuhlonipha iqhawe kuukusihlonipha uqobo ake ngiyiphinde leyo ndawana ukuhlonipha iqhawe kuukusihlonipha uqobo futhi ngizolicela Bongani Mavuso ilungelo lokuthi ke ngiwele ngiyikhulume ngesingisi lento engifisa ukuyikhuluma ngoba nginabo ukuthi lento esiyikhulumayo siyikhuluma ngomuntu ongesiyena owethu kuphela kodwa ongowezwe lonke ongomhlaba wonke nengifisayo namhlanje ukuthi kuzwakale ngelinye ilanga kwabanye abayosizwa ngolunye ulimi ukuthi sathi namhlanje ngempela siyayiqhenya ngaleli qhawe with that allow me then to say first of all by honoring we are honoring ourselves. How so? You see, when you honor a person, you are saying that which you are to me is valuable. If I say that that which you are to me is valuable, I'm saying therefore my value system recognizes you, which means that what you are, I am. You are able to express it, you are able to live it, I'm unable to live it, but it is the same game. Ngiyawubona uNkulunkulu osebenza kuwe, ngiyalibona ikhono njengoba sizokuhlonipha namhlanje. Sizothi lokho ikona siyahambisana nakho, ingoba thina sikwazi ukukwenza, kodwa njengoba sikubona kuwe, nathi siyakuthanda. Kusho ukuthi ngamanye amagama sizisho ukuthi singabantu abathanda into enhle. Ngicela siyishayele nezandla nje thina esizothi ngokumhlonipha yena siziveza thina ukuthi singabantu abaphilayo manje kuye kusalele lento kube ngazathi mawuhlonipha omunye umuntu khona la kuzosala khona kuwena sigcine singazinikeza ithuba lokuhlonipha omunye sengathi ukuhlonipha omunye kuyanginciphisa akunginciphisa indawo mangihlonipha omunye eqinisweni ngizikhulisa mina okwesibili engicela ukusho umntimandi uNkulunkulu asenzele ithuba elihle ngako ukuthi sibe nethuba lokuzohlonipha wena ukuthi njoba wena usinikeza ithuba lokuhlonipha wena kahle hle yonke into oyihlonipha iyakhula kuwe what you appreciate appreciates what you do not appreciate depreciates sanibonani sike sisukele abantu abadala emakhaya sithi isalukazi sinjani kanti thina singasinakile ukube lesalukazi besisinake kahle kunothando nobuhlakani obukuleli yasalukazi obekuyosincelisa siphile ayikho inkinga esalukazi nithina singakwazanga ukuhlonipha isalukazi ukuze sithole lo mongo nojuso kulesi yasalukazi sanibonani nesekhona ngifuna ukuthi ke
ngamanye amagama kukhona ujuice esithembayo ukuthi masihlonipha umntimande kukhona ujuice omunye naye umntimande azokhuthazeka aphinda udedela bekade mhlawumbe engakawudedeli esizowuthola wonke kodwa futhi ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu esemazulwini njalo mawazisa uyihlo nonyoko yena ukwandisela izinsuku ezweni. Siyakholwa mntimande ukuthi leli thubo sinikezele lona ukuthi uvume ukuthi asihloniphe wena liyinzuzo kithi. Sanibonani. Ukuhlonipha nje iqhawe kangaka kuyinzuzo kithi ngakho siyazibongela mntimande ithuba lokuhlonipha. Ake ngidlule ngithi ngifisa ukungena kulento ethi uma ulandela mhlawumbe ngoba nginesikhathi sika 15 minutes ngibusisisile kuthiwe nginikezwe 15 minutes only. Ungangena nje ku-internet, there is a lot of information ngomntimande. Ungafunda music wakhe, i-relationship yakhe no-Melt 2000, beqala bemthatha bemisa phesheya and all those other things benza umculo wakhe ube available. U-Melt 2000 is the same company eyayithathe Black Coffee noShana, by the way, ngalezi uyayikhatha. All that history is available. What I would rather focus on is the missed opportunity by our black government to honor umntimande. That is what I'd rather focus on today. I'd rather focus on the missed opportunity by our government to honor our artists. To make my point, I'll make a couple of points. The first one, and I'm going to make Makeba a very profound statement. Our government is not powerful. Our government is not powerful. And I'm here to say, ukiye we power ye government yethu is to honor abantu abanjengomntimande, is to honor abantu abanjengomvukaketesi. Kabaze. Ukiye nje osaleli government yethu ukuthi ibe powerful. Uzothi komunye, what do you mean by power? Siqale kuyona power. Define again. This is a lecture, so allow me to be somewhat academic. Power, ngifuna ukuyinikeza a very simple definition. Power is the ability to make things happen. Simple. Power is the ability to make things happen. Power is the ability to shift circumstances. Power. So for example, when we say someone has power because of influence, you may know a lot of people, but if you cannot shift those people to move on your behalf, in your favor, you are not powerful. You just know a lot of people, you are known by a lot of people, but you're not powerful. You're only powerful when you can, those people, when you can influence them to shift on your behalf. I'm saying, so power has a couple of characteristics, and I'm going to take those characteristics, contrast them to our government, and then show you the missed opportunity. That is what I'm going to do. Now, number one, power by its nature is spiritual. Maungamkholo uye eBhayibhelini Deuteronomy chapter 8 verse 18 njengoba sithi njalo masikhuluma sithi we want the economy abanini be-economy the Jewish nation ku Deuteronomy 8 verse 18 kuthiwa thou shalt remember the Lord thy God, for it is he who gives you the power to create wealth. He doesn't give you wealth, he gives you the power to create wealth. So before you create the wealth, there's a power that you need, and it is a power that comes from God. So before you grow the economy, and create jobs, you need power, and that power comes from God. You can do all sorts of things, but if you don't have that power, lower all sorts of things. Akingisho kanje. Ungahola amamiliyoni uhlulwe indoda ehola u-3,000 yakho umuzi ifundise iy'ngane ibe nesibaya ibe ney'nkomo ngoba ine-power, imali yakhe ine-power, eyakhe ayina-power. The spirit behind his money yenza ukuthi imali yakhe ihambe ibanga elide lakhe iphele eduze. So it is not just about money. It is not just about the economy. It's about the power, the spiritual power behind the economy. Now, abantu abadlala ilizwe balihla ngesibhamu, but believe me, mabeqeda ukulihla babe sebeqikelela ukureinforce ipower yabo, bakhanda izinto ezingama monuments.
bamisa izinto ezingama-monuments to solidify their power. Now power is channeled. It is spiritual, but power is channeled. And mawufuna ukubona abantu ukuthi power banayo bayichannela kangakanani, look at their intent, the statement of expression of their intent. Well, in the modern sense, look at their policies. Afrikaners, look at their policies. There's a very clear statement of intent. Oh, and then you look at us, right? Go to the strategy and tactics document. Have a look at what we say about arts and culture, what we say about nation building. Okay, let me make it even more simple. Let me simplify it for you. We have a rainbow nation. Yes, our nation building project is a rainbow nation. Let me remind you, the rainbow does not include the color black. Let me remind you, the rainbow does not include the color black. Let me remind you, the rainbow, when all the colors are put together, give you the color white. Let me remind you. And in case you're not aware, let me take you to the national anthem. You see, when God says, let us make men in our image and let them have dominion. And then he says, let them have dominion over the birds of the sky, over the fish of the sea, and over everything that walks the earth. Die blauw van onze hemel, die diepte van ons see, oor je ewige gebergtes, waar die kranse antwoord gee. That is not just a song. That is a spiritual invocation. They are invoking a spiritual power, for that power to give them dominion over the skies, over the seas, and over the land. I am simplifying when I'm going to wesizulu. Ungani uyazi ukukhona abaphezulu, khona abasolwandle. Uyazi ukukhona bentaba abahlala emgedeni. Uyayazi leyo mimoya noma usoyikhohle kulungile. Uyabezwa labantu bajule kanjani? Kungathi bahlabelela i-national anthem nje kanti bayakhuluma ukuthi ayiqhubeke lento ikubambe wena. The test of power, third point I want to make. The test of power is in results. Can you achieve results? Can you achieve results for your people? That's the test of power. So not only do you have policies, but the reality is you can't achieve results for your people. In fact, your power is tested in crisis. What results can you achieve for your people in crisis? And we have a very clear test, COVID. The COVID pandemic gave us a very clear test of power. You know, let me tell you, and I'm here to tell you the simplest thing. Every organism under the earth, it doesn't even have to be intelligent, operates on the basic principle of self-preservation. Let me put it differently. Umuntu mayegwiliza, one of the reasons kungafanele ujahele ukuyomsiza ukuthi i-instinct yakhe yokuqala ukukubamba wena akushonise phansi ukuze aphefumule yena. Self-preservation is a basic instinct. Umuntu mawungasasebenzi umqondo wakhe kusebenza self-preservation. I-self-preservation ithi during COVID, wonke amanye ama-economies awavalile ama-economies awo afavor abantu bawo ngaphakathi. God South Africa, during COVID, at a time when we should have been self-preserving, we continued kuma radio stations zethu ukudlala foreign music and expatriate ama royalties. Awethu ama artists elambile. Are we powerful? When we can't self-preserve, when we can't think in terms of preservation of ourselves, are we powerful? Alamba ma-artisti mageba azagcwala umgwaqo ayovala u-N3 eyothi silambile. Kodwa lingekho ihlazo lokuthi kuthiwe mase kuyokhankaswa kodwa weza ama-artisti. Bona labantu akade bengacatshangelwa abantu bokugcina nje abacatshangiwe ngesikhathi se-COVID. Kwaze kwakhona u# vula president. Amaciko agcwala lapha ya uSisi Joy uyazi. Kwayovalwa lokho amaciko abantu bokugcina abacatshangiwe. Now I ask you,
Compare this to the powerful Afrikaner nation. Compare that to what they've done with their monuments. Their four-tracker monument is not a mistake. That four-tracker monument was erected when the Afrikaners were celebrating victory over the black people. It is not a decoration. It serves a few things. The first one, characteristics of a monument, it records history. Number two, it's a portal of access to the spiritual power. Number three, it's a reminder for those abangaleso skhathi what they should be doing. But I've painted a picture of gloom. Let me paint a positive picture. Let me come back and paint a more positive picture. Yabonga makhe. Ukuthi uthe uma ukhuluma wasibuyisela endlunkulu nasebucikweni amakhosi njengoba kade usho Bongani Mavuso abeba nezinyosi. Umsebenzi wenyosi omkhulu bekuba number 1 to record history. Number 2, to act as a portal of access to the spiritual. Yingakho ningabe silo mangabe uthukwa inkosi awubangwa umsindo kumthandazo leya. Kumkhuleko ngesikhathi inyosi ithuka amakhosi ithi kuNkulunkulu owanikeza okhokho benkosi ebusaya amandla. Lawo mandla wabanikeza sithi lawo mandla uphinde wanikeza nasi silo sikho. Nisamba namfowethu. But number 3, nengifisayo as ama-artists ngakulibali ilokho ukuthi inyosi phela iyona ebeba nelungelo lokuncinza inkosi nokuyicorrecta mase kukhona okubonakalayo. Kukhona izinto inkosi ebizongazazi zibe ikhulunywa abantu izizwe ngenyosi. Mayithi inyosi yesilo sakwaDukuza, mayithi inyosi uhlanyo semehlweni abantu. He's saying this is how people see you. Mayithi ubhinqa kade wazofunyanisa ovunulele imfundeni zamanzi into zakho zomka namanzi. It's a warning. Mayithi pheze izitha utshani bude kusehlobo kuzokugibanisa. Athi inkomo zabantu igelenkele ikhungela ingobe emashobeni. He's saying ngeke usuzihle kakhulu inkomo zabantu manje silo esikhulu isiningi lempi ezakwena. Mayithi utshani bude kuzokupheza mgenge kusehlobo utshani bude kuzokugibanisa. You've created too many enemies. You know? Mayithi isihlukula dlwedlo siyahla sibeka isihlangu edolweni. He's saying no man, this is too clumsy. You can't makudliwa kuhlale phansi kudliwa. Yaba mayithi odla umfazi umkasukuzwayo. Uyazi yamthinta inyosi. Ithente isile impela. Ubhideli mathetha nangenyembezi. That is the role of an artist, to also speak truth to power. To also speak truth to power. To also speak truth to power. Now, ngisonga ke ngokuthi sengiyivala the privilege that we have in celebrating Umtimande today is that he is a living monument because he embodies all these things. Number 1, Umtimande is a store, is a reservoir of history. If you listen to his music, if you listen to everything he has a conversation about. I was chatting to my sister Umanu just before we came in. And she was telling me about just how much information he is ever so willing to share. I keep. He is a store of information. He is, and he shares it willingly. Number 2, if you listen to his music, his music is spiritual. Second characteristic of a monument is that it is a portal of access to the spiritual. Thirdly, music wakhe is corrective. Uyangitshela nje Umtimande manje ngasazazi ukuthi angisazazi manje. Corrective. Speaks truth to power. Yabona nje manje kwakuthiwa njalo nje khona imbizo kwakulungisa into ethile. Kwakulungisa into ethile lapho. It's about speaking truth to power.
Now, at a time where we think that manje, art, ne-artistry sisijoy, ukucula umculo wokubanqunu bese ujatshilelwa abantu kuchazeke ingane. Mhlawumbe our challenge going forward is to say, how then do we retain the art yabantu who are able to serve as living monuments? People who connect us to our history, who connect us to our spirituality, but who speak truth to power. That is our challenge going forward. Now, in conclusion, Bongani Mavuso, this government will only ever be powerful when it begins to recognize living legends, when it begins to recognize living monuments. Lobo kuhlakani bamakhosi bokuthi inkosi ibe nenyosi eduzane is what made those kings powerful. Laba abangenawo ama-artists eduze kwabo, abangenawo ama-living monuments eduze kwabo, bazoba powerful kanjani? Ingane iyahamba leya genge iye ko-Fort okay, forgive me, but ngicela ukunenzela i-example, a painful example. Asikwazi ukuthi City Hall yaseThekwini, which is a colonial building, on the gardens side, 25 years after liberation, is a display of colonial monuments. Okhona okwaze kwahanjwa kwathatha isiphuso sikamgwadlaza ngola zokwethuka siye enkonjeni wayobekwa lapha. Isile esikhulu mama ongawosuthu, mama ongabulala uyasizila uqotha imbokodo nesisekelo. Umathanga wena ulwandle ngemvula yenyembezi uyadela wena mfazi ongaphesheya ongibonela ithole la komsele lokho elwahlula abanye abathole dabula thola abanye abathole asawonini. Wayobekwa lapha ya. Umthetho ohlabusamile inkosi yensizwe. Ingwenye edlele elisebeni lemfula enganenhla nomfula esaba umsebe yelanga. Usinakanaka seyincwadi zabamhlophe beyibhala beyinakazana kakhulu. Usawu siyinkondlo ivunywa ngabaphansi nabaphezulu. Yavunywa amasosha namabhumi ngehle. Bekwe lapha ya. Lapha ya. Ubekwe lapha ya. As an afterthought. The center of town, the center of power, covered by colonial monuments. Which spiritual power is backing that? It is the same power that gave the colonialists power over us. We are sitting there with their power reinforced over us. My concluding words, our only hope is to honor the living monuments. Bonus nethuba ngabo ukuthi sithintane nomveli nqangi sixhumane naye asinikeze this spiritual power mhlawumbe ikhonto esingenzeka. With those words, Bongani Mavuso, again, I'm highly honored. It is a great pleasure and humility. Ndaba ezithi kakhulu Magebe sizizwa sihloniphekile babeke ngami angazi nje uyazi umntwana mayifika la ngivele ngacabanga ukuthi amabutho ngendlela aye committed ngayo to lento yeZulu nationalism kwathi mabethu abelungu bafuna ukudla inyoni kayiphumule athi amabutho singamane siyisike ihlangu mhlawumbe kwa arts and culture bese sidinga that level of bravery. Ngiyakubona lokho ukuthi i-arts and culture yethu ngokungabi na agenda kube indawo la sithi khona imali yokwenza ama-events okuhola. Mhlawumbe ke kube indawo ngempela la sobuyisela khona i-mindset of nation building nokulwela lesi sizwe. Siyamkhola uNkulunkulu futhi siyamthandaza, siyamethemba ukuthi ngemsebenze njengekabongani Mavuso Foundation bakhona abazothinteka basifakele lo badlana kulungile siyayibona lezi ezinkulu abazidlayo lo badlana oluzosenza sikwazi ukuhlonipha baba siyazi inhlanhla yethu ilele lapho noma bengasasinika ngisinkwa ke ake besilekelela ukuhlonipha baba. Awubhebhethe seke kamagula liyakhuluma iqhawe bekufanele ngempela ukuthi abe la kulesi sigqiwa
Qawe siyabonga kakhulu ukuthi njengamanje kubalekile ukuthi si-honorishe the living legends. Singababongi sebadlule emhlabeni, siba-honorishe. These are the living monuments that we ought to honor from time to time and celebrate their lives while besaphila, besaphefumula njengathi. Lento yokuthi umuntu uyomhlonipha ngoba eselapha kobandayo, uyikhohlisa uzoyoshisa nempepho uthi ufuna iy'nhlanhla kuye, angeke ize kuse phambili. Inhlanhla uzakhela wena esaphila eseduze kwakho. Mawuyingane ehluleka ukuhlonipha umzali wayo esaphila, unaye